khona enye into ke bafowethu abantu babuza ukuthi impunga yesintu ngingaba nendla abantu abadala efletini phezulu akwazi ukwenzeka lokho noma kuthiwa mhlambe ukubezwa abanye boza kwethu beyivuma leyo nto basuke beyivuma ngoba basuke besaba bebona ukuthi mhlambe uzophoxeka uma ufuna ukwakha umuzi ozokwazi ukugcina kahle izinto zesintu hamba ufuna indawo esemakhaya asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene nezinto amafasha abahlosile bathi uzokhuluma uzokhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yezinto wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga isinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga wathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke lakhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe mokuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbu latshatshatsha utshatshatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonje kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV ngiyacela ukuthi ni subscribe bafowethu la kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV ningakhohlwa futhi bafowethu ukuthi impunga yesintu TV isinengane injula lwazi khona i-channel esisanda kuyivula ngiyacela ukuthi ni subscribe nakuyona kwinjula lwazi bafowethu asikhulumi lezi zinto esizikhuluma la kwimpunga yesintu TV kodwa izinto esizikhulumayo sikhuluma izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo kodwa sibuka kakhulu impilo yomuntu zokhumbula ukuthi nathi phela sabantu siyaphila yebo la kwimpunga yesintu TV sifundisa izinto eziningi ezithinta isintu amagceka asemzini nasemakithi amasiko yonke leyo nto imisebenzi ukwenziwa kwemisebenzi konke lokho kodwa ngale kwinjula lwazi ila sikhuluma khona ngomuntu nje kuphela masizokhuluma ngento eyisiko sikhuluma ngesiko elidinga umuntu phela ukuthi umuntu yena wenzela isiko nje ukuze impilo yakhe ikwazi ukuthi ihambe kahle ukuze mase semdala umntwana omzele kungalokho kuthiwa kukhaleleke izinto ezithile ngale kwinjula lwazi ke sichaza lokho sichaza nje abantu bebabili besahlangana bashelana kwahlala isisu ukuthi esiswini ke manje njengoba sekukhona umntwana yini ekufanele yenziwe iliphi isiko imiphi imikhuba eyenziwayo makuthiwa umuntu wesifazane usekhulelwe yini eyenziwayo futhi umuntu wesifazane bese kufika isikhathi ukuthi ahambe aye kobeletha hayi lento yokusikwa hayi ngeke lento yokusikwa bafowethu kufanele siyivume komakoti bethu umakoti akakathi umekhulelwe kodwa nothola ngale kwinjula lwazi la kwimpunga yesintu TV asikho lapho asikhulumi kakhulu ngomuntu ikhona ngale lesizochaza khona bafowethu ngike ngafika la bafowethu nodadewethu la kwi-channel yethu impunga yesintu TV ngizokhuluma ngendle abantu abadala bengingadlali bafowethu mangithi indle abantu abadala ayiyona indaba okudlala ayiyona indaba okudlala indle abantu abadala indle abantu abadala into ejulile kakhulu abantu abaningi makukhulunywa ngendle abantu abadala bavele bacabange nje okuwukuthi yinto nje ongavele nje wenzelele omunye umuntu ngumuzi wethi hayi sawakho umjondolo sibakhela wona ungafaka abantu abadala kumjondolo wena kodwa ukuhlela endlini ephilile ayenziwa leyo nto abantu abadala phakathi komuzi bona bawukhiye ingakho mabengekho abantu abadala phakathi komuzi lo muzi uvela ubonakala nje ukuthi abantu abadala abekho phakathi kwekhaya phakathi komuzi mabengekho abantu abadala asikho isisekelo uma isisekelo singekho phakathi komuzi lo muzi awuhlukanga nenyoka egqivizwe ikhanda ngoba inyoka mayigqivizwe ikhanda ayizazi ukuthi yangakuphi nabantu abaphila kulelo gceke izinto zabo ngeke zalunga ngoba uMsamo ukho mawufunda incwadi indlela yesintu kunesihloko esilobe ngaso la sithi khona ingqikithi yoMsamo sibe sesichaza ingqikithi yoMsamo ukuthi
uMsamo sikawuchaza ngendlela eziningi kodwa masibuya kwingqikithi sikhuluma ngethongo. Uma ithongo lingekho phakathi komuzi, lo muzi uyefana ncamashi nenyoka egxivizwe ikhanda. Phakathi komuzi iyaba khona indlu abantu abadala lebe sikhuluma ngayo. Indlu abantu abadala inikezwe inhlonipho, angikugcizelele lokho. Indlu abantu abadala iba nesithunzi. Indlu abantu abadala iyasindwa ngobulongwe. Namuhla ngiyafisa ukuthi ngikusikele kancane kwelinonile lapha futhi incwadi yethu indlela yesintu. Ngifuna ukuthinta kakhulu Isibaya njengoba phela sengithintile kwindlu abantu abadala. Isibaya indlu abantu abadala, uMsamo. Lezo zinto bafowethu, Isibaya indlu abantu abadala, uMsamo, lezo zinto zontathu yizo ezenza ukuthi isakhiwo osakhile sibizwe ngomuzi. Abantu abaningi bayazikhohlisa bathi banemizi bekhuluma ngezindlu. Umuzi bafowethu uba nesibaya, kube nendlu yangenhla, kube khona uMsamo, umuzi ke loyo. Kodwa mayingekho indlu yabantu abadala kuyindlu yangenhla, singekho isibaya, ungekho uMsamo, akuwona umuzi loyo. Phela kubalekile ukuthi ezinye zezinto sifundisane ukuze sithi masizibiza sizibize ngendlela ekuyiyona. Uma zingekho lezi zinto zontathu, izindlu lezo, ngeke uthi umuzi. Makukhulunywa ngomuzi kukhulunywa ngento enesisekelo sethongo. Uma singekho isisekelo sethongo akuwona umuzi loyo, akushiya ukuthi umuzi ngokwesintu sethu. Umuzi ke ukuze ube nesisekelo sethongo kudingakala isibaya, indlu yabantu abadala, uMsamo. Mazingekho zonke lezo zinto uyazi ukuthi nje izindlu lezo akuwona umuzi. Ukuze kube umuzi kufanele ukuthi kube nesisekelo sethongo. Ngiyazi ukuthi lento engiyikhulumayo ayizwakali kahle kodwa uyisiminya. Izinto eziningi vele ezizwakala kahle yizona ezenza ukuthi zisikhiphe endleleni. Kodwa lezi ezingezwakali kahle uma sizothi thina sizilalela bese siyazigwinya, sizentshise, bese siyazama ukukwenza lokho ukuze kwenzeke ngendlela eqondile. Kokwazi bafowethu nodadewethu ukuthi uma senza izinto zenze ngendlela ekuyiyona. Naye enye into futhi abantu abaningi engizona mangiyithinta mhlambe bangezwa kahle futhi eyisiminya. Omunye umuntu unombuzo manje ukuthi njengoba ke mina ke ngakhileke manje emhlanga. Njengoba ngakhe emhlanga ke mina isibaya ngizosakhapha emhlanga. Kodwa phela nginayo indlu abantu abadala. Mawufunda incwadi indlela yesintu kuthiwa uma wakhile umuzi owakhile ukhona uMsamo nendlu abantu abadala ikhona kodwa isibaya sikho. Yebo nawo umuzi kodwa umuzi wakho wakhile awuphelele ngoba awunaso isibaya, kanti isibaya isona sizinda esikhulu soMsamo waphakathi komuzi. Okusho ukuthi ke le ndawo wakhe kuyona umuzi engenaso isibaya vele ngokwesintu akuyona indawo ekufana ngabe wakha kuyona. Emhlanga nasendaweni lezi zamalokishi ezicinene akuyona indawo yokwakha imizi yobaba bethu nomkhulu bethu leyo, kodwa indawo yokwakha izindlu esokwazi ukuthi sihlale kuzona uma sisondelela umsebenzi. Mawufuna ukwakha umuzi wakhela abantu abadala bakini, kufuna uthola indawo enenkosi okanye uthola indawo engaphansi kwenkosi ethile, uyokwakha umuzi ke lapho. Awuyili ukokwakha indawo yokufihla ikhanda. Kodwa muzohamba uyokwakha emhlanga akona umuzi loyo, indawo nje yokufihla ikhanda. Ngiyazi ukuthi akuzwakali kahle kodwa kuyisiminye ngikushoyo okuwukuthi mawudinga ukuthi wakhe umuzi wabantu abadala kufanele ukuthi uthole indawo esemakhaya, indawo engaphansi kwenkosi ethile. Uthola indawo nje esemakhaya uwakhe khona la uzokwazi khona ukwakha isibaya, ukwazi ukuthi yonke into edingwa abantu abadala ukwazi ukuthi ube nayo. Ngiyazi ukuthi lokho engikushoyo mhlawumbe akuzwakali kahle kodwa kona kuyiqiniso. Mawufuna ukwakha umuzi nje
abantu bakini abazothakasa ngawo noyokwazi ukuthi ugcine zonke izinto okanye ugcine zonke imfanelo ezidingwa amathongo akini. Hamba ofuna indawo esemakhaya la uzothi khona wena njenganendoda umphefumulo wakho usuhlukene nenyama bese ingane zakho zikwazi ukubeka ngenhla kwesibaya. Phela umnomzane mase sedlulile emhlabeni ubekwa ngenhla kwesibaya okanye abekwe esibayeni. Kuyahluka ukuthi kulowo muzi bona benza njani ngaleso sikhathi ngoba nakuba iliba lakho unomzane esefihliwe esibayeni kodwa sibuye sishintshwe kancane bese libuyiselwa ngenhla. Ingakho ke ngithi kuyahluka ukuthi mabemfihla unomzane benza njani. Niyambeka ngenhla kwesibaya, niyambeka futhi naphakathi esibayeni. Ayibibikho inkinga kodwa makuhamba isikhathi kufuneka isibani ukuthi kushifta iliba lakhe nilidedele libe ngenhla. Kokwenzeka kanjani konke lokho isibaya singekho? Isibaya bafowethu sisinde esikhulu somsamo phakathi komuzi. Isicathula futhi esibayeni asingeni. Singena kanjani isicathula? Isicathula futhi esibayeni asingeni. Lento kungena namaquze esibayeni uza umuntu ethi ene hayi esibayeni njengoba kungcolile. Hayi akungcolile esibayeni. Mhlambe umuntu usuke ethi ngcolile ngoba usuke ebona ubulongwe. Ubulongwe abungcolile. Ubulongwe abuyona lento ocabanga ukuthi buyiyona. Abantu abaningi mabebuka ubulongwe babubuka njenganokungcola. Kanti ubulongwe akubona ubungcola. Babengeke okhokho bethu nomkhulu bethu bacabanga ubulongwe makufanele bathole into ekufanele bahlanze ngayo indlu. Ubulongwe buyinto ejulile kakhulu. Ubulongwe buwumuthi. Nanoma ngabe ibuphi ubungcola obusuke kukhona endlini kodwa lokho kungcola kuze kusuke kudingakala ubulongwe ekuzosindwa ngabo endlini ngoba ubulongwe buwumuthi okwazi ukususa lonke uhlobo lwamathunzi nokungcola okusuke kukhona ngaleso sikhathi. Ingakho abantu ababephila endulo bathatha isinqumo sokuthi basebenzise bona ubulongwe. Ingoba umkhulu womkhulu ekade sengakubona engakaqheli njenganakuthini wakwazi ukubatshela ukuthi ukuze phakathi kwalendlu leyeni enihlala kuyona okanye lezindlu enihlala kuzona nokwazi ukuthi uma kwenzekile kwakhona umuntu ongena nethunzi elimnyama phakathi kwendlu indlela enolihlanza ngayo ubulongwe lo benisebenzisa ayibone enosinda ngabo endlini phansi indlu yobe isihlanzeka kobe sekusuka konke ukungcola obobe bukhona ngaleso sikhathi. Hayi bafowethu angageqa amagula angemuki kodwa nje sicathula asingene esibayeni. Esibayeni phela bafowethu isethempeleni lasekhaya. Asingeni isicathulo ethempeleni. Isibaya ithempela lomuzi nomuzi. Khona enye into ke bafowethu abantu babuza ukuthi impunga yesintu ngingaba nendla abantu abadala efletini phezulu. Akwazi ukwenzeka lokho. Noma kuthiwa mhlambe ukubezwa abanye boza kwethu beyivuma le nto basuke beyivuma ngoba basuke besaba bebona ukuthi mhlambe uzophoxeka. Mawufuna ukwakha umuzi ozokwazi ukugcina kahle izinto zesintu hamba ufuna indawo esemakhaya. Hayi lokushini ngoba lokushini ozuba naso isibaya inkomo uzoyihlabela emgaqweni. Kanti inkomo ihlatshelwa emgaqweni makuthiwa kwenza umsebenzi. Inkomo ihlatshelwe esibayeni. Kufanele kube khona isibaya sasekhaya. Hayi ukuthi uzokwenza umsebenzi ngoba unayo indlu abantu abadala usuyayishisa impepho inkomo usuyihlabela emgaqweni. Akwenziwa lokho. Mawufuna ukugcina kahle amasiko ngoba imali unayo abantu abadala bayakunikeza. Hamba ofuna indawo engaphansi kwamakhosi. Ufike wakhe kuyona indawo ebonakala ukuthi le indawo le isemakhaya. Nakhona la eThekwini zikhona indawo komzinyathi indawo ezingaphansi kwamakhosi. Ozokwazi ukuthi wakhe ngaphansi kwayo khona uzokwazi ukugcina amasiko ngendlela efuna wokhokho bakho. Ngoba mawusazohlala elokishini bese uthi wena uzogcina izinto zabantu abadala bazodinga ukuthi ubahlabele inkomo abantu abadala. Awunaso isibaya hamba uyihlabele emgaqweni. Mawubheka wena isiko lakho usugcine ngendlela efanele awuligcinile ngendlela efanele ngoba indawo kuyona ayikuvumi ukuthi ukwazi ukugcina amasiko ngendlela efanele. Asibe nayo imizi komhlanga senze lokho ukuthi izingane zethu uma zikhula zikwazi ukusondelela imfundo zikwazi ukusondelela amathuba angcono emisebenzi kuhle lokho
Kodwa masifuna ukuthi sigcine isintu ngendlela, asakhe imizi endaweni ezisemaphandleni, endaweni ezingaphansi kwamakhosi, la sokwazi khona ukuthi sibuswe umthetho wenkosi, ngoba isintu sethu namathongo ethu athanda into eqondile nento ehlelekile ngendlela ekuyiyona. Ngiyazi bafowethu ukuthi akuzwakali kahle lokho engikushoyo, kodwa kosiza kakhulu isizukulwane sethu uma sokuthatha sibe sesifundisa kona bese siyagcina namasiko nazo zonke izinto ezidinga isintu sethu, nazo zonke izinto ezidingwa amathongo ethu. So thi masizigcina zogcineka zibe impumelelo, ngoba indawo esisobe sizigcina kuzona indawo vele evumayo okuwukuthi izinto zabantu abadala singakwazi ukuthi sizenze khona. Mawuhlala bafowethu emhlanga ubulongo uzobuthathapha ubulongo, ngoba zikho inkomo. Uyohamba uyobuthatha kuthi ubuthole kanzima uzugcine indlu uthatha isinqumo sokuthi yikhonke phansi. Kanti indlu abantu abadala iyasindwa abafowethu. Masifuna nje bafowethu ukwakha imizi la sizogcina khona izinto zesintu, ngiyacela ngiyimpunga yesintu asihambe sofuna indawo ezingaphansi kwamakhosi ezosivumela ukuthi kube khona isibaya. Ngisho kuthiwa ke inkomo yikho kodwa isibaya kuyaphoqa ukuthi sibe khona. Angingageqa amagula, angemuki. Ngiyacela ukuthi nizitholele incwadi indlela yesintu, amava ahlabahlosile, sithini isintu, uyokhuluza ukhokhona. Bese siqhubeke subscribe la ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Siphinde subscribe futhi na ku channel yethu entsha Injulalwazi. Uma kuukuthi kuyafisa ukuzohlala phansi nempunga yesintu emphelandaba, ikuchushise nje kwezinye zezinto ezithinta isintu ukuthi zenze kanjani. Zokhumbula phela enkathini yanamuhla ziningi izinto othola ukuthi kuthiwa zizokusiza, kanti ithongo lakho ngelihambisane nazo, wena unalo ulwazi wena. Kuthiwe nje kuphela kufuna ufike uzothola into ethile ezokusiza. Gijime nawo kanti usuyothwala. Emphelandaba ke silekelela entweni ezinjalo ukuthi sikucacisele la kubufili bakhona. Nanokuthi umsebenzi umuzowenza nje into ethinta uMsamo, siyakwazi ukuhlala phansi, sixoxe, sibhunge, sibonisane, siphume nekhambi lokuthi lento ufuna ukuyenza uzoyenza kanjani. Asibonge kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga. What was that?